Sanibonani bafundi, igama lami uThembani wakwaMathi. Lana bathi find the area of a square with the side 6x minus 5y. Sizodweba lana isquare sethu. Sazi-ke bafundi ukuthi ama-side we-square ayalingana. So sizobhala 6x minus y ngapha eceleni. Siphinde futhi sibhale u-6x minus 5y. Enye into futhi esiyaziyo nge-square ukuthi i-area yakhona is equals to length times breadth or width times height. So since ama-side wethu alingana, sobhala 6x minus 5y times naye futhi u-6x minus y. Lokhu ngizokubhala ngombala ohlukile, 6x minus 5y. Siyazi uma senje i-binomial singasebenzisa indlela ezehlukile. Abanye basebenzisa i-Fourier, kepha lana ngisebenzisa i-distributive method. Lapho sizothatha u-6x minus 5y siphinde ngayo ngo-6x, sithanda u-6x minus 5y siphinde ngayo u-minus 5y. Awuthi ngibhale lapha eceleni, sizothi ngithathe omunye umbala 6x bese ngivula bracket ngifaka u-6x minus 5y. Sibhala 6x minus 5y bese lapho ngifaka minus kumele abe khona minus 5y times 6x minus 5y. Isisebenza kanje bafundi. Sazi-ke into ekumele manje siyenze, sizothatha u-6x siphinde ngayo u-6x sothola bani? U-36x squared. Awuthi ngimbhale lapha ngaphansi-ke bafundi u-36x squared bese ngithatha u-6x ngiphinde ngaye u-minus 5y. Ngizothola bani? Ngizothola u-6 times 5 ngizothola u-30, zoba minus 30 x times y sizothola u-xy. Futhi bafundi ngithatha u-minus 5y ngiphinde ngaye u-6x sizothola bani-ke bafundi? Sizothola u-negative 30 ngoba 5 times 6 so negative 30, y times x iba u-yx, sibhala sithi xy. Bese sithatha futhi u-minus 5y siphinde ngaye u-minus 5y. Siyazi ukuthi negative times negative izosinika u-positive. Bese-ke sobhala no-plus bese sithi 5 times 5 siba 25, y times y kube u-y squared. Uma isinje-ke sesibheka ama-like terms phecelezi lezi ezifanayo, u-minus 30xy no-minus 30xy. Uma-ke sizihlanganisa ama-olentshi awu-30 nama-olentshi awu-30 mawahlanganisa uzothola ama-olentshi angakhi? Awu-60, soba no-minus 60xy. Bese-ke sehlisa u-36x squared sibe no-minus 60xy no-plus 25y squared. Sesiwuphendulile lo mbuzo-ke bafundi, kepha ngisafuna ukuthi nginichazele kabanzi khona nizoqonda kahle. Nazi kahle la ukuthi indlela esingazenza ngazo, singathatha u-6x minus 5y squared esikhundleni sikakhe u-6x singafaka u-a, esikhundleni sika-5y singafaka u-b squared. Sovula ama-bracket sithi a plus b multiply by a plus b. Si-multiply kuzoba u-a times a, sothola u-a squared sithi plus a times b sithole u-ab sithi plus b times a sithole u-ba kodwa sothi ab sithole u-b times b sibe no-b squared.
isiphakamiso sethu sizoba nje a squared plus 2ab plus b squared. Sesixazululile ke into le. Uma uthi uyayibuka ke mfundi, ilula le nto le uma inje. Le yindlela elula kakhulu ukwenza isibalwa lesi. Sesitholile ke impendulo yethu. Iyafana nje naloku ukuthi nje lana sisebenzise okungama-alphabet. Ngizothatha lo 6x minus 5y, ngizosebenzisa yena la. Ngiyazi u-6x umele u-a, 5y kumele u-b. So sizovele siqhubeke khona la ngibona khona a ngizofaka u-6x, njalo la kuzoba 6x squared u-minus 2ab kuzoba 2 6x times minus 5y, ngizovele ngifake khona la minus 5y plus u-b wethu, okungu-minus 5y zoba u-plus minus 5y squared. Mase nje sizoba nobani 6x squared zoba 36x squared plus yini 2 times 6x zoba no 12 times minus 5y zoba u-60xy. Lana besithi minus 5 squared minus 5y squared sothola u-25y squared. Uma usiyazi le ndlela lena asikho isidingo sokuthi manje wenze into enje efana nale ebisenze lapha. Uzovele nje uyenze ibe straight cause yona yiyo elula. Akufani nale kodwa le ngeke uze ube wrong uma wenza yona. Izokusiza nokuthi futhi uqonde kahle. Sawubona bafuna, sihlangane futhi ngokuzayo esifundweni sethu esilandelayo.